Sanibonani wengane zakwethu. Uthi omunye umuntu kimi, babumbatha. Ngoba mina angithathi intweni, angisebenzi, anginani ngiyazizamela. Manje lo muntu lo ocaphuna kusale ungibulalelani? Kungani engizingela? Kungani efuna ukungibulala? Kungani ethatha le mali yakhe eningi kangaka angihambele inyanga? Impendulo ithi ngoba uyakubona ukuthi uyazama, ufuna ukufana naye. Ingake efuna ukukubulala, ingako efuna ukukuvimba ukuthi ungafinyeleli ekuthenini ucishe ufane naye. Ufela lokho wena ongenalutho. Akuchazi ukuthi abantu abathakathayo noma abantu abanomona, abantu abahlwempu abaswele kuphela. Bayathakatha abantu abayinjinga. Bayathakatha abantu abayicebi. Ngoba bengafuni ukuthi wena ufane naye. Wathi uzalwa abazange bakufisele into enhle. Uma ngabe wena uhlupheka kuyabajabulisa lokho. Kodwa mangabe bekubona nawe ucebezela bazi ukuthi awusebenzi, awuthathi intweni, awuthathi indawo, kuyabahlukumeza lokho. Ingakho ke bezothatha le mali yabo bakuhambela inyanga bafuna ukukuvala ukuthi lo mzamo lo wena owuzamayo ungazameki. Uma ngabe bebona ukuthi ngathi kuyazameka bafuna ukukubulala. Ngiyacabanga ukuthi impendulo uyitholile ke. Umuntu ophuwa othakatha omunye umuntu ingoba yena ubefisa ukuthi empilweni yakhe kumhambele kahle. Akumhambelanga kahle empilweni yakhe. Lokhu ade ekufisela wena ukuthi kungakuhambeli kahle kuphendukile kwashaya yena. Nganye amagama isikhuni sibuye nomkhwezeli. Induku ishaye umniniyo. Le ade eyifisela wena yenzeke kuye. Le ade ezifisela yona yena uyibona yenzeka kuwe. Ingakho ke isenti nesenti alitholayo okunokuthi ayivulele ibhizinisi nyana azama ukuthi kube khona amasenti angenayo uzohamba ayenyangeni ayofuna umuthi wokuphambanisela wena izinto ngoba uyakubona ukuthi wena uyaphenduka uba yilento yena ayezifisela yona yena akabanga yiyo kodwa yena uphenduke waba yilento wena ayefisela wena. Njengoba kini nihlupheka nje nonke kuhuwe ozamayo ekubona ukuthi uzophumelela kube uwe oshintsha isimo sekhaya lakini. Ingako efuna ukukuphambanisela, ingako efuna ukukushaya ngezistroke, ingako efuna ukushaya ngazo zonke izifo ongayicabanga ukuthi wena ungaphumeleli ukufika lapho ekushintsheni ikhaya lakini. Enye into ebhlungu ayizwayo ngawe ukuthi awuceli lutho kuye. Uyazenzela wena ngokwakho ayikho into oyicela kuye naloko futhi kuyamhlukumeza kumzwisa ubuhlungu. Uma futhi uthi uyacela kuye uzogcwalisa yonke indawo ukuthi nimbona nje usizwa yimi. Ngiyaphinda futhi abantu aba-rich, umuntu onezimoto eziwu-20 ufuna ukubulala umuntu onezimoto eziwu-2. Ngoba embona ukuthi lo onezimoto eziwu-2 ngelinye ilanga uzodlondlobala afike naye kule moto zakhe lezi eziwu-20. Akafeke lo onezimoto eziwu-2 asale yena nezimoto zakhe eziwu-20. Umona ke usuka lapho ke ngishilo ngathi umuntu uphila nezifo ezinhlanu emzimbeni wakhe. Uma ngabe uhlulekile ukuze lapha lezo zifo lezo ayikho indaba yakho emhlabeni. Umuntu uphila nomona, umuntu uphila nenzondo, umuntu uphila namagqubu, umuntu uphila nokuzazisa, umuntu uphila nentukuthelo. Izifo lezi eziphethe umuntu ezingeke zelashwe nanoma yimuphi udokotela. Umuntu ongalapha lezo zifo lezo uyena mnikazi wazo. Ngiyathemba ke impendulo uyitholile ukuthi kungani nawe ongenalutho
kodwa uthuke usuthakatheka, uthuke mhlambe usudubuleka, uthuke mhlawumbe usuxoshiswa emsebenzini eShoprite la usebenza khona uhola khona imali encane. Umuntu onemali uyakhona ukuthenga imanager yaseShoprite ayinika u10,000 athi usibani ngifuna ukuthi umxoshe lapho lo 250 awuholayo ngeviki angisafuna uthole ngoba ngiyambona uhlakanipha ukudlula mina. Yena ngalo 250 unezinto mina ezingihlulayo mina nokuzithenga, kodwa lo muntu lo mawungena la ahlala khona awuboni ukuthi lo muntu uhola u250 uhlakaniphile lo muntu na u10,000 ngicela ukuthi aqoshwe lapha eShoprite angasasebenzi. Cabanga ukuthi impendulo uyitholile. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.